Emasontweni amabili edlule kuthungelwe ngomlilo amagumbi amabili esikoleni samabanga aphansi kwaNongcoyi kwaNongoma esifundazweni KwaZulu-Natal. Kwathi kusenjalo kwaphinde kwanqonqiswa umuzi kathishanhloko walesikole kanye neimoto ezayikha embili ngesonto ebusuku. Ukuzwa kabanzi ngalolu daba sixhumana nomuzi Mahlambo okhulumela umnyango wezemfundo KwaZulu-Natal. Asikubingelele sikwamukele indaba enzohora lokuqala emini nomzana Mahlambi. Sibingelela sakhiwo sibingelele nababukeli bakhe emakhaya. Yebo siyabonga. Sicela ukuthi ke usicacisele ngoba kuyavela ukuthi lesikole sinomlando okungaphatheki kahle kothisha abangaphansi kwenyunyana isathu. Ungasho ukuthi yini ke eholele ekutheni kushiswe isikole nomuzi kathishanhloko? Siqala nje ngokuthi sishaqeka kakhulu kabi ngesehlo esinesihluku kangaka. Sidlulisa amazwi okudabukelana nomndeni olahlekelwe impahla yawo bese futhi sidlulise namazwi okudabukelana nesikole la uthisha omkhulu khona esiceleni siyaxolisa kwenzakaleni lokho kwenza ukuthi ke siyayilalela lemsindo kodwa yonke imisindo esilalelayo siyayithatha sihambise kwabezomthetho khona bona bezokwazi ukuthi bayiprocess leyo msindo bayiteste ukuthi ingahle yini ibalidele kumkhondo othize yokuthi kwenzakaleni kwenze obani bekwenza ngani lokho abakwenzayo. Nomzana Mahlambi siyaxolisa kakhulu sithe ukulahlekelana ngesikhathi sengxoxo yethu kulombuzo wethu oqala. Ngikazi ukuthi mhlambe usiphindele wona. Umbuzo impeleni impendulo besicacisa ukuthi siphatheke kabuhlungu kabi ngesenzo esimbi kangaka esinesihluku esenzeke komunye wabasebenzi bethu isizathu sokuthi kwenzeke lokhu asikasazi kodwa miningi imisindo efika kuthina emadlebeni ethu ithi mayifika leyo msindo leyo euqagula ukuthi zini izathu sithatha sihambise kwabezomthetho khona bona bezoyiprocessa lezo msindo leyo bakwazi siyaxolisa kakhulu ke ngobuhixihixo obukhona kule ngxoxo yethu nomzana Mahlambi. Asihlabele phambili ke lezi indaba ezingezinhle kwethinta ukufunda nokufundisa kwazi ke kwake kwashicelela ke imbiko ethi izingane ezenza ibanga lesine azikwazi ukubhala nokufunda. Ingabe sesinjani isimo kulesi sikole nomzana Mahlambi? Ngokuthi ku-affecteke i-admission block bayakwazi ukusebenza ngendlela leyo ecacamezayo kodwa isikole ngokwembiko esithola ku district siyaqhubeka siya-operate. Ingabe senitholileni ukuthi obani abathintekayo ekushisweni kwalesi sikole kanjalo ke nomuzi kathisha iziphi futhi inyathelo ezizothathwa? Ungqongqoshe womnyango wezemfundo usehlangene nozakwabo ungqongqoshe wezokuphepha futhi bayakhulumisa lolu daba lolu lutreatwe njengamanye izindaba ezispecial kakhulu zinikwe leyo attention leyo ukuze lisheshe kutholakale ukuthi bekwenzakalani kwenze njani ekufanele baboshwe bashushiswe. Nomzana Mahlambi siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho namhlanje mini. Lo ke bekumpeleni ubhekelele umnyango wezemfundo KwaZulu-Natal. Sihlabele phambili.